going on, Juco? Ngathi ngiyakeza uphuzo nje angizizwa kahle. Athi ngigeza ubusuku sasifika lesidina lesi. Lesidina njengalesi. Ngidele. Sithembe namhlanje ayizofika ekseni. Umuntu ofika ekseni kuze isho ukuthi ehambe ebusuku. Ambe lo muntu lona akade sidala noma ngathi akuthanda ukudla lo muntu angeke. Hayi bekulindele impilo yami. Hawu ngiyazijabula bazongibhadela. Remi kabyami. Athi ngiyini ukuthi yebo ndoda ngizona ngisebhizi. Ye baba. Siyazi ukuthi ukhona. Vula la. Yini sisidawa lesi? Awuvula baba. Hawu kanti akhiwe la. Asamsenga lesi. Hey, lamjita impela yazi. Mina ngicela mina ngikhile ekhaya. Ha. Ngicela ngempela ngoyesonke silekhaya futhi. Ye baba musu kusifutha. Ye baba thina singcono futhi wena phela wena ulale ekhaya wena. Hayi kahle ngaphethe bona imali. Yini ngavele bekadoda. Madoda. Siphathele nini namhlanje? Tela umntwana ungafazini. Ya khuluma evana. Yazi. Kanti wena ilokhu ufike nini? La. Wona ugoduka nini kuyakini? Kahle bafethu sikhona nje sonke lana. Kodwa wena ufike eqala Qala. Lapho ufike ngo7 kuseni. Savuka. Ngethi vele ba7. Ya. Madoda ngafika ngo10. Wena mama. Ngothela. Oh, that's the thing with the steel. Come up when a pump suit dog you. Ufizile wena. Phela usaba bhodle liku
for label. Uzotshele kahle wenzani endlini. Mfowethu endlini nifike ngaklina madodana. Dakiwe thina singadaki. Kanti umfazi yena nifike isikhathi eside kanje. Yebo mfana. Umfazi uyaqinela. Umfazi. Endlini mina ngiklina ngoba uma esahambile ukhuluma yakwethi endlini ohleli. Yazi umuntu omnyama sinithatha serious. Yabona wena umnyama ukuthi kuhle ngoba nawe uyabona. Mana no, umuntu omnyama ngani ngebala noma. Ngebala. Abona ukuthi umnyama izulu. Wena unjani? Umnyama English lo mnyama Xhosa. Lo mnyama isikole kwa. Umnyama kodwa ngixolula wena. Sisicabanga umuntu kamanje. Yema nasicabanga umonyo kamanje. Umonyo Umonyo no gesi. Asambe SMS Let's wasala. say now man. Asambe SMS wasala. Oh, sofuna ukudla sala. Mina kodwa mhlala ngisho isidawu. Mfowethu ngishilo nje ukuthi yabona nje manje sekuyahambile manje. Nangihambe phela ngalo hambe manje wabo. Khala nokusha manje. Yahamba ngabe mbili la.